Ah. Yani. Mina ugcine ufike safe endlini. No, right. All right, ube grand ne? All right. Hayibo. Marazo, umjita wakho lo wathi umpelezele. Umjita? Hayibo phara bengiphelezele intombi yami nje laphana. Ah, intombi Marazo leyana. Hayi ngeke Marazo ngeke. Ngeke Marazo yimbi intombi yakho. Yimbi nje. Hayi ngeke Marazo, hayi ngathi idla abantu. Hayi. Hayi Marazo ngeke. Unentombi enje. Hayi hayi hayi. Mina bengitsho ukuthi umjita. Hayi futhi ndabe ngcono ke lapha. Ngimuphi impela kodwa hayi ngconywana kufana. Marazo ngeke. Ngeke. You can do better man, you can do better. Hayi Marazo. Hayi, namanqamuke namhlanje. Yabona namhlanje. Hayi kuzofa umuntu kampela namhlanje. Kuyanyiwa. Ay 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 ay. Yini ndaba ukuthi uhlale wenza into ebheke eceleni nje wena? Hlale wenza into ebheke lena nje yini manje? Hayi Marazo lalela. Lalela Marazo. Yabona ke le kumele ungayingeni. Ayingeni ngampela uhlangene nje nayo. Uhlangene nayo. Phuma kuyona. Oh. Wangeni. Hayi okay, makanjalo ke ithi ngifonela umkhwanazi. Hayi lalela Marazo. Lalela Marazo. Ungafuni futhi ngingachazi. Man man. Oh, oi. He. Hello. No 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 mana-ke mana mana. Before ukhulume nje lalela. Eh uyakhumbula ukuthi wathini kumina mina nawe sisajola wathi siyohlukaniswa ukufa. Sesihlukeneke manje sekumele kufa oyedwa. Yeah, ngiyeza lapho kini ungabaleki. Ngiyeza lapho kini ngiphethe isibhamu. Ngiyeza kini kuzomele kufe oyedwa ke namhlanje kodwa ngeke kufe mina. Ungabaleki ke sili lapho ima nje kanjalo ngiyeza.